So ke bafowethu sidinga ukunyusa amasokisi bantu abamnyama. Ngezama unyusa izinga le-analysis ye-politics yethu. Sazi futhi ukuthi sikhuluma kuyiphi level yepolitiki. Ukhuluma kwi-level ka-local ekhonsela amakhansela ngakini. Ukhuluma kwi-level ka-province ekhonsela ama-premier. Ukhuluma kwi-level ka-national ekhonsela aboRamaphosa nobanibani. Noma ukhuluma kwi-level ka-SADC ethinta thina njengama-countries in the SADC region abo-Zimbabwe nobanibani. Noma ukhuluma i-language ka-continental ethinta sina sonke njenge-Afrika. Noma ukhuluma i-language ka-global politics. Kusemqoka ukuthi siwa-understand lama-politiki ngokwegaba zawo ngoba okunye ukuphawula could be relevant for isigaba esithize, not for esinye isigaba. Ngokunjalo futhi nawo lalele before uphendule. Awuqala umuzi lo muntu ukhuluma ukuthi ipolitiki yakhe uyipitcha kusiphi isigaba sepolitiki ngoba uzoyithuka usuphikisana nomuntu ohamba kwesinye isigaba. Hayi ngoba ethuthukile kunawe kodwa umbona nawo ngaleso sikhathi is more focused on a continental or on a global politics because the tools of analysis there as well, including the balance of powers, are not the same. So ngokunjalo kuma si break it down siletha kuthina level political level level of our political discussion. You need to understand when umuntu ekhuluma ipolitiki organization yakhe, like myself I'll speak politics of the MK bathiwa ngikhuluma organization ngoba ngizobe ngifocuse kwi-political party yami. Futhi you must be able to hear me mase ngikhuluma politics now at the level of a movement, the black oppressed class. That is where a politics beyond MK. But politics is a MK party is a contributor to that level of politics. But MK party is not a totality of that politics. Mase sikhuluma liberation of the oppressed black class. Inkulu kakhulu lo level yepolitiki inama parties amaningi phakathi kuyona aqhamuka kuma political parties amaningi, constituencies amaningi ahlukene. Ngivamile ke mina bafethu ukukhuluma ipolitiki ye black oppressed. That is why isikhathi esiningi umozo ngilalela uzongangizwa kahle lo muntu lona kahlahle uMK noma unathi ubuya sishiye. Cha, so senyuka isizinga bafethu. Ngoba phela asifiki manje nepolitiki MK bafethu. Ipolitiki sayiqala le emuva. iMK ngakazala. Sawungena na ukhongolose ipolitiki sidla. Siphusha lo mzabalazo abantu abamnyama. Kwafika isikhathi sama-faction kukhongolose ombheki beqala befuna ukuba god of the ANC while they are still alive. Kwakreatheka ama-factions kwalandela oRamaphosa benza lento abazenzayo. Samba nalo mzabalazo wokuzama ukukhuluma into omnyama. So sizwenike masikhuluma bafethu ngoba wena ungafuna wena ukuthi ulungise ngikhuluma iMK all the way. Hey, mina iMK is just one of the stops that I've seen the revolution going through. Njengamanje revolution yabantu abamnyama sezandleni zomkhonto wesizwe. Kodwa ubani owaziyo ukuthi iyophelela khona? Asazi. Ingakho sesikhuluma ulimi lethu selugadi sisemkhontweni na umkhonto wasithi uhlahla sobubuka ukuthi umkhonto wenzani? Uyaphi umkhonto manje? Because sikade revolution thina. Asikade mina ngigadile umkhonto mina. Ngigibela umkhonto njengamanje ngoba yona vehicle ngiyibone ngathi inamandla futhi ilidwa ingalabesi. Ngqwengqwa emsholozi into engagage. Shaya inxeba nqo. Ingakho ngisemkhontweni. Kodwa ipolitiki yami uyigade. Ungacabanga uzokhuluma iseklishe kumkhonto kuphela. Izophuma kwesisikhathi. Mangibona kama weakness vala la njengoba sokudlala ichess nje. Ucheka amanxeba la ngakhona. And kusamthanda kwichess uyakwazi utshela opponent yakho ukuthi kusasa yenza la move uma zokushaya la. Checkmate. Watch your space. Ngizama yalo untshedi mina noZuma hlanganaphi. Lapha kwiphilosophy. And that's why abuZuma abantu abaningi badida nje laba MK bethi uthini manje uNkulunkulu. Juliwe lapha. Juliwe uZuma akaphushi ipolitiki MK kuphela. uZuma uphushi ipolitiki yomuntu omnyama ucindezela ufuna ukukhipha yena. That is why enqaba ukuphuma kukhongolose. That's why aphila necala loqosha kwakhe ekhongolose. Because uZuma akafuna ukublind ama-brand. Kade senza nama-brand umsholozi. Kade senza nama-brand. Uma ngikhuluma ama-branding, ngikhuluma MK party, it's a brand. It's an organization.
uyiZuma uyazi ukuthi MK is smaller than the responsibility in front of it, and uyazi ukuthi without pulling our black progressive parties to join the forces aligning with MK party uyazi ngeke siwine ngoba war is big in front of us. So ingakho ke lokhu ngishumela ngithi bhekana uEFF ayingawo uEFF alingawizwi le radicalism ku ANC. Abantu abanjengoSufi bangamathemba lekusasa lokukhulula umuntu omnyama azami yona lana ukcreate MK party dominance. Bosathi sona struggle sethu leso mase MK dominated so besachiwile. No, ngoba dominance ingakuthatha kubeke 45%. You are still dominant njenge ANC right now. They are 40% but they are dominant, but without power. So into siyifunayo thina ukuthi umuntu omnyama ngahlangane, understand impi ephambi kwakhe, sisebenzisana ukususa isandla somlungu sesicindezele abakandethu. Yingakho ke bafowethu ngithi mina kunina nani ningilalelayo nenithanda ukukhuluma kwami, baleni careful. Not always I'll say things that you like, because mina mepolitiki is not limited within MK. Ngiyayikhipha mina ipolitiki makukhona enhle ngiyibona ku-FF ngizoyisho. Mangiyibona enkatheni into enhle hayi ukuthi abavamileke ke labo they are just doing survival politics. But mangathiwa khona into enhle enkatheni ngizoyisho mina. Ngibothe inhle lento le umuntu omnyama ngathi zomisa phambili ngizoyisho. Khona ngingapha emkhontweni. Ngoba angidlali ipolitiki mina yo Orlando Pirates versus Chiefs. Kuyadlalwa lapha nabafethu. La ku strike asidlali la. Sinengane sizele ngafake iqiniso labelungu masishonile. Asilwe manje futhi sisebenzisane mafese sebenzisane. Ingakho ngathi mina nginephupho ngelinye ilanga lokubona irally ene-mix yama t-shirt ka MK, mixe la ka EFF, amixe nawe nakhuza nawe ATM. A big rally yabantu abamnyama sigqoke amaregala ama-political parties zethu ngokuhlukana kwawo. For the first time in South Africa. Nginephupho lokubona kwenzeka ngoba kuyobe kusho umuntu omnyama oseqala ukunderstanda impi yabhekene nayo ukuthi mdinga ehlangene ukuyinqoba. Kodwa manje ngisabona irally ka MK uyiwona kuphela. Ngibona irally ka AFF kubovu kuphela nje. Awukho kusa MK okay zawo nje lo rally. I'm concerned. It means aska understand. Abelungu they know if you divide them successfully you'll conquer them. We must reverse that strategy for us to start winning. So ngithi ke anginonishe ke masosho omkhonto ukuthi ngizongizwa manje ngilalela ukuthi endleleni ngibuye mina ngikhombela la ekhaya ukuthi hayibo siyageja la. Ayilungiswe le asibheke le. Ngoba sometimes ukulinda kakhulu ngizolunga from the top. What if it top ingasalungi njengoba kwenza ANC? The top has fucked up the whole ANC. So na itop bafethu idinga ubheko. Futhi umsholo zongayisho into nawo ngelinye ilanga wathi yekani ukuthi emasebeni nihloniphe kakhulu abantu abaseyikhundleni eziphezulu ngoba amandla akuphi asemasebeni. Awube strong amasebe. Ayisho ipolitiki ayisho ipolitiki la phansi bafethu. Angikhuluma ngoba ngayikhundla. Khona uma ngiyona ipolitiki leyo. Ubume. Kodwa ayisho content la phansi epolitiki. Khona sofundisa abantu abaningi ukuthi what are we about and what we are trying to achieve from a revolutionary perspective. Singasabi bafethu ukukhuluma ipolitiki yonakalayo. Singasabi futhi ukholana to order. Mina I'm open bafethu. Manje ngizongiphuma call me to order. Of course don't expand. That's what I usually say, expand. So ngifuna ukuchaza ngizwe ukuthi lensizwe ithi ngigeja kuphi. Omunye umuntu yakhona to order engena factual point support order yakhe emotionally engaged. Ufila nje uncomfortable ngalento eshoyo. So usefuna ukhola to order for emotions. Emotions aside. They speak content, they speak rational. If ngigeja kwi content, ngigeja kwi rational ngitsheleni maqabane. Ngitsheleni mkhonto yesizwe. Ninganqeni bafethu. Futhi ukuthi lisavumelana nawe before wangcoma akusho kufohleza ungcoma. Mase ngigeja ngitshele. Ngizokutaska to explain kodwa. Kwazi lokho. Mohlo explain futhi ngokutshela I know chief. Ngathi uyageja la kanje. Futhi mawushaya iphuzo I know. Order taken commander. I hear you. Iyona ndlela abafethu singashubisa ngayo ipolitiki sikhulisa imqondo yabantu phansi. Ukuvumelana njalo doesn't grow anybody's brain. Let us challenge each other to grow our level of thinking politically so that when we are confronted with the political situation,
our tools of analysis are found sharp, fit, and equal to the task.